Ngibingelele ngiphinde nginamukele kweze namuhla izithi abantu abawuvala umlomo ngevidiyo kagogo ibonakalisa uthanda nalo ngosweet Guluva. Awuhambile usweet Guluva wema. Ungangihlanyisi. Ngiyakutshela. uNkulunkulu wami bokwenze njani makhushu? Kwenzeke lento eyenzeka ku-Ashley ukuba uyazi ukuthi umoya wami uphuke kanjani. Mntanami uNkulunkulu wami uthathe ngizobuza ukuthi kuhamba kanjani ku-Brothers Guluva. Ngithi uBrothers Guluva uba hey ngiyakutshela. Wakhishwa ubani? Wakhishwa yena futhi lo ade keep u-Ashley ngoba uyena uSweet. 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 Kanjani ekwenzelani lokho? Phela uBig Brother uthe akaphinde futhi akhiphe omunye umuntu. Wazokhipha ulokuze. Wazothi uGuluva. Anthe niyadlala makhulu. Ngiyakutshela ma, ngiyakutshela. Yabona ngisafuna ivulwe la ekhaya eBig Brother angisafuni. Nizoyibuka mhlambe nina manje safuna ukuyibuka ngoba niyithanda mina nje ayingeke shame ngisakwazi. Ngisayifuna. Bengivele ngasayithandi nje. Kodwa ngoGuluva. Besithanda waphakanyiswa. Waphakanyiswa wahamba futhi sisi. Wahamba inhliziyo yami ibhlungu ma ibhlungu. Yazi ibhlungu ma ngingisabesha ukufonela izona. Ngisabesha ulona ulomfana waseMaritzburg. Hayi ngibhlungu ma. Nangamvotela ngoba nathi mephakanyiswa kodwa kukho ukuvota kuthiwe ngingavoti. Cha bengekho ukuvota kwenzeke njengaku Ashley. Akukho ukuvota. Ungakhali ma. Ungakhali sisi. Nathi sikhalile kwadlula ungakhali. Asimcelele nje ukuthi uNkulunkulu abe naye. Ungakhali. Abe naye nini engathezuthola le mali engathezuthola amavoti akhe. Yini lento ezo Brothers ukuthi makuthiwa kulokuza umuntu athi mangavotwa. Sazi Nkosi ma sazi mina ngiyahluleka nje. Ungakhali salukazi ungakhali. Ungakhali. Usenkhaya kulamazina Uthini ma? Uma yakho ungakhathazeki. Ungakhathazeki. Bani umuntu esingambuka kule Brothers engasekho. Uthi uba singambuka. Phela niyabe kwena abanye endeni bathanda hlanga. Bethanda lo. Ngihlezi ngitsho ngithi noma ngabe siyayibuka sibheka yena masingamboni sibheka yena. uGuluva simcinga sijabule masimbona. Uhambile umfana senquthu. Ngicela nithi niyadlala. Hawu uma nje ubona nje angisafunesha ukuyivula mina makhusu angisafunesha ukuyivula. Akekho umuntu esisathi siyambuka. Mawusawona iyoziphela ngoMarch angazi 20 ba. Ubani lenyanga? uFebruary. Baba wakho ubani? Phela bamhagile abasendlini waphuma ke. Bebemeno bani? Athe akhiphe yena. Bemeno lokuze nobani lentombazana noMendi. Le isidudla intombazana yibo. Obvious nje kusho ukuthi bathola ithuba engibonayo. Lokuthi bathiwa angavona. Kusho ukuthi bathola ithuba lokumkhipha nje. Bamkhipha balandelana nentombi yakhe. Ade sikhala ngomoya. Amavote beswathembile utsho wamakhalati. Utsho wolokuze wongizwe. Pheli. Bengimbuza koSandile ubani? Ulo. Uphi kubo? Ulo Swears. Bathini bathi bayakwazi? OSandile ubani? Sweet. Chola ubani? Bathi bayamazi uMamSandile.
abamazi mhlawumbe bamazi ngegama lakhe langempela. Kokuhambile ukhulu. Wahambisa uVenpai lamazinya Est. Sabaziya Est avela ngicasula. Uqala uhambisa umakode sambezele sizahambisa uGuluva. Phuzitiye sisiphuzitiye sesiyobona inhliziyo seziyophola semhlabeni la. Phuzitiye sisungakhathazeki. ayika amabhakede ami awu-2